Because umfana ongamele athanda indaba akufuna ukuzwa zonke indaba. Wena yini lokuqala nentombazane efoni yami? Understand. Wena baba lo ngadla imali yakho hle. Mina laba bafuna ukuthiwa ababethi. Ufuna bona laba bangabethi. Labo kuthiwa banemali ababethi. Ufuna bona labo. Mina khona uzobafundisa ukuthi bayikhiphe imali. Mina bazombetha. Because noma yazibeki menzani manje. Unoze unemali kodwa akathanda ukuyibetha. Sengihlala so. Emotweni. Bese athi uthawu. Awudlangani ngithawu ayisho ngibethe ufuna ukudla ubosendeni benzokudla ngihambile nazo ufuna ukudla manje basala since that day bangasambuzi ukuthi ubeyavela ame la afuna ukuma khona athi ukudla sihambe basengena endlini ngithi ngifuna ama-snack ngifuna nani ufuna mtshela wena mfana mina mtshela uzophanga. Hi. Hello, I have a surprise for you. What's that? Ibuye bacasula ngani into uma kukhona into abayithandayo. I'm crusty. I just woke up. You can't tell me I'm beautiful looking like this. Waze cute nkosi yami ngathi awuhlanya yazi. Hayibo ngiyahlanya yini? Because vela ngihlanya. Ngihlanya. Yellow. Is it yellow or whatever? I'll follow you. Don't you worry. Kung pagkain sa like busy live. I'm supposed to write an assignment. When the question about country? When the question line, part 2. Part 2 we what? Oh, question 2 Le posta ngichuzanga. Bavele bathi lapha egrouphini choose question. But le yami ngiyishare nomuntu and ngiyishare nomuntu. Nomuntu yazi ngimkhipha egroupini. Ibala. Lo. Why? Lo into encane. Ngikhiphelani? Akaphendule egroupini ama-message. And iyaringa. If you are ngani abantu ngani?
Where are you? Hi, Emmy. Where are you from? I'm from Limpopo. Ethiopian. Who's Ethiopian? Is it me or is it you? And if it's me, do I look Ethiopian? I need to see your body. My body's tired. My body's tired. Yo, y'all guys' minds are dirty. I'm just laying down and eating about doggy style. Can't. No. I said I'm from Limpopo. Limpopo is not a country. I'm crusty. I wanna Amy. Are you Amy? Something like that. Please type in English because I can't read your language. I don't know what you're saying. Hello, hey. Hey, sunshine, hey. Please type in English, Emily. Yes, money, just money, just this. Please get this to 2K likes. Yes, Emma, I'll follow you back. Aku madoda, and I'm a brother. Lo ngapha lo ngapha eqoleni ngalo. Lo. Eqoleni. And don't forget to send gifts because I'm begging you. Ukuphi ngisendlini or endlini. Hey, but won't you perhaps have to make good lazy? Dance. I will dance. What are you saying when I'm gonna block you? If you don't stop typing in this language, I'm gonna block you. Because I said if you wanna say something, type in English. Yeah, but I was sexy sham. I was finding my eyebrow, my eyelash, especially my eyebrow. But this like my husband. Yes. Let's get it to 2K likes. I think we only left a few likes to reach 2K. We're halfway there. What do you stay at? I'm still in PTA. It deserves ridiculous. If I'm ridiculous, then I want to say ridiculous. So. What do you mean? What do you mean? What do I like to do?
Yeah. I even forgot that I'm chewing. I'm sorry, dude. I'm gonna be gentle on it now. I'm sorry. I'll be gentle. Scalar. Like, what do you do in your free time? Nothing. On my free time, I sleep. That's what I do. In my free time, I sleep. Damn. What do you mean, damn? What do you do on your free time? It's okay, like an ice cream. Yeah. Thanks for the 2K likes. I intersected on gym. Wow, I don't even go to gym as I don't go to gym. I don't have like any activities to do. The only the only thing I do is sleep. So you studying? No. But I'm telling you, I have pimples. I'm telling you, like I have nothing to do. The only thing I do on my free time is sleep. What do you mean? But you don't go? I don't go anywhere. Like on my free time, guys, I don't do anything. I don't go anywhere. I just sleep. Okay, I'm gonna leave because my friend is gonna die by the next time. Bye. Yo, girl, I need to know I tried And to thank think you to for us on 2K other likes. was like when you don't have problem with anything, so I decided to Utsula because ngikhuzile ukuthi at least if uthathe into afixe because kunama-dash ama-dash afunani kwi-paragraph, so afunani like, you know, angazi ngizothini. What do you mean by you don't go to the gym? Your body's here. It's natural. I'm gonna start gymming. I don't know when, but and hopefully it's soon. Guys, please don't forget to roses. Don't forget to send roses. For sure mangamtshela wena uzobhulakela because ngishilo wathi mina ehlangile ukuthi ngithatha nawe kahle kanjani because ngisendela ibhodi bese ngiyasho ukuthi ngenze wrong kuphi bese ngiyayifixa manje Hi, Nomthandazo. Hi, Leander. How are you? Darling. Happy. Yazi ngiyafika lapha e-RS yakho nini? It was Friday kumbe Saturday ekuseni. Maybe around 3, 4.
ngasela msulu. Yeah. Benzokwenzani la? Besirotile nje esinishayela ama-dry. Ubuhamba noba? Khona abantu obuhamba nabo abahlala la noma abazi abantu abahlala la? Besinojunior thina. Banojunya. Pho benzenzani e-Riverside because uJunior wahlala e-Riverside? Ngoba? uJunior wahlala e-Riverside. Benizokwenza e-Riverside? Bathi e-Riverside kuyaphakeka, siphakhe khona e-Riverside. Ngaphandle? Yeah, lapha ngasegeyithini vele. Oh, that's why yini lapha benirasa? Yeah, shothi yithi. Shothi ngithi. Ngabo sikhathini njengoba barasa ngabo sikhathini so. Nini nokungaphuzi shothi benebhabhalaza or something. Mina ngisaphuza utshwala. Why? Ngisamile kancane. Umele yini? Sekuledi kanje. Uqala ukuma late. Mile nje nje. Ungasabuyi. Ngilate. Ungasabuyi. Okay. Uma ngasabuyi then it's a good thing. Usale nje uhamba isonto. Ngize ngibe yisidakwa njengawe. Ubona isidakwa. Sengisho ukuthi if angibuyi. Angisho uhamba uba la uhamba imoto nangabo. Ungasaphinduza lala uyanda niyasikasela enizivusile because sihlala la eduzani kwakho Bese inibona. ngase ngithi ngiyalala lokho nakhona ngicula ukudakwa. Sizobuya. Ngizobuyelana. Ngizoxoshwa yini? Mina ngizokumemeza nabuya nje. Uzimemeza usicoshe. Hayi. Asiphuze. Ngiyala nje. Ngizonahamba. Maybe somewhere around 4 or 4:30 or something. Lesson ayaphi? Saye kwenye indawo ebebangakavala kuyo ngalapho Philip Nel. Liyanda niyadla nidla namashumi. Ya umashuma awekho nje. Nakuphi andihamba indawo ngifuna indawo evuliwe khona ngizohlala mfuthu. Mashuma awekho nje usifana nani nathi asinayo imali kunzima. Yeah, kunzima. Ne. Kama wakunula kama ulive bekuni. Uthini? Ngisho ukuthi bekunini konje lethami ngokubona ulive. Oh, bongibona Alright, ngiyethu. Ekuseni uzulive ekuseni. Ngikhohliwe. Manje la day walala nini? Usho ilanga nini Friday kumbe Saturday? Friday ngilale ngathi ngo 6:30. Saturday. Futhi angikalali because ngilale 2 hours ngavuka ekseni ngaye main campus. Ngayochubeka la ngigcine khona futhi. Ngakubona live ku-swimming pool bese niyoswima. Yeah, bese siyoswim. Yothi mina ngina 2 days ngingalalanga ngiyacala ukulala izolo. Futhi ngilale namhlanje ekseni because ngathi ngilale ngabo 1 namuhla. Akusiyo lempilo engiphilayo ne? Hayi. Indaba liyanda niyagowa. Anko, just do it sometimes ufuna uphuze nje. Kangaka kodwa. So it's like too much. Hayibo. Angeke ngize ngigowe mina nginayo intombi. Ngiyazi ukuthi amantombazana akusibantu abakahle. Hawu afuna kusintombi ngithola igolsanayo. Nine neyinkinga.
inkinga. Mina if thina sizinkinga nina nizinkingest. Hayibo. Bafazi yibo abayingozi ukudlula abafana into engiyinakile. You guys are dangerous. Why should I? Ngibuka nje izinto enizenzayo hayi. Ayikhona hali. Hayibo. Thina sifela amacala abantu esingawazi. Nawe khona ngithi somewhere. Oh, mina kuhlezi kungimi Angeke victim. ukuhlele vele icala lakho manje cha. Hlezi kungimi Angeke victim. ukuhlele wena manje kodwa maybe ungasho ukuthi hlezi kungi victim. Qamba manje. Serious mina kuhlezi kudlala ngami. Serious. Yazi ukuthi ngake ngalahlela ukuthi ngithembeke kakhulu. Yazi ukuthi bafazi bathi uyabhora ungathembeka kakhulu. Bangahle ukuthembeka kakhulu. Bathi uyabhora musu uthembeke kakhulu. Bengangathandi. Nje wayila. Bengangithandi ne. Oh bekadlala ngami. Eish. Sengimthande kangaka kodwa. Eish. Khosi. Sorry. Kodwa ngiyaxolisa ukukhala phambi kwenu mphakathi. Lento ingihlukumezile. Mara lento yeah. Kanjani? Uwe. Akekho uTerminator la mhlabeni sonke sinemizwa sonke singabantu jo. Umfana uyahetheka. Akekho umuntu ongahetheki nethi sesizomane sithi siya sesizomane sitende ngathi strong ayikho into engahetheki la zonke sinama feelings jo. Yeah, women love toxic guys. Good guys finish last. Yes, ukhuluma ngami lo mdzala mina I'm the good guy and ngicede ekugcineni. Good guys finish last. Yes. Akhona kodwa ama good guys. I don't think there's still good guys. Shothi awungazi kimi awuzange ungibone. On the floor. On the floor. Ngiyalenda. Mina ngikwazi. Mara mina uyangazi ukuthi I'm a good guy. You can see. Ukuthi this one is a good guy. Umuntu mkhamba ngasho ukuthi uyakwazi ujuna. Nah, ujuna yena good guy angithi. Ujuna good guy. Ungahle nini? Kahle yakho nje umsato right. Yeah? Yakho nje umsato right. Akekho umfana right. Umswati akekho umsato right. Mina usho ukuthi ngilipidi ke. Uthi uthabene isiti. Mapedi. Mapedi. Okay. Shothi ngile tribe locaba ukuthi right ke because nami ngi right. Umswati kumswati. Serious. Ala anda ama. Sesifela leswati leladlala ngayo kanti leswati leladlala ngale ndzaba ungadigoyiseli kulo sesifela lona leswati thina. Hayibo. Guys la ngicela ningitholeni intombi shema kunantombi. Manje ufela vele ngizofela anikho right. Ngisifake emarket. Ngicela ningitholeni intombi la ngisifake emarket. Mina shamila yami ibuka abafana. That's why bahlezi bethi bafuna ibhodi bafuna ubona ibhodi ithi. Bafuna ibhodi bathi ibhodi iya. Kancane 1%. Bathini ibhodi? Bathi ibhodi tiya. Manemanga ibhodi kufi tiya lwiki kakhulu. Never. Uyevela umthandazo. Bengizophika. Nelpi. Manemanga ibhodi kufi itiya lenza kancane. It's too weak. Jacobs. Yeah, Jacobs. Kodwa bekho abantu mezane la. Mara okay, asisi mara na uma ungathola mina ungadlala ngami.
yini umthandazo asithi wena uma ungathola mina ungadlala ngami nawe. Ngadlala ngawe if akuthanda leyanda. Obvious. Ebafati into leti ngasikahle shemo. Seyini manje Manchester City sekujoyina nabo Manchester City la kwenzakalana. Ubig musona ujoyinisa nabo Manchester City. You are big, eh? Itsini purpose life nomthandazo.